indawo yakhe, ukhumbula indawo yakhe. Yingakho esekhala kuJehova manje engasabheki uPenina. Lithi iBhayibheli wakhala kakhulu, kodwa ukhala kubani uHana? Ukhala kuJehova. Haleluya. Kuthini bazalwane? Kuthini kwena mama? Akafuneki umama uhambe ekhala, hambe edazuluka yonke indawo ekhala ebangumsindo. Abantu abafani noElkana, bonke abantu okhala kubona. Akubona bonke oElkana, abantu abazana noJehova bakhuphukayo baya kuJehova, abazocisha bayiqonde inkinga yakho. Khala kuJehova, khumbula iposition yakho. Wena ukuthi umamaphi noJehova, uzoba nenkinga-ke makukuthi vele iposition yakho noJehova awukayicacisa, uyazi. Ngoba phela ukwazi ukukhala kumuntu ongazani naye. Kubiza ukuthi qala wena uhlele indawo yakho, uzihlele, uzipositione ukuthi wena njengomama ulaphi noJehova. Nanguhana ukhala kahle nje, ukhala kuJehova, okuyena uJehova ovala isibeletho sakhe. Kodwa lento ibiza ukuthi qala yazana noJehova, uzazi indawo yakho ukuthi umi kuphi noJehova. Akusizi ukukhala kuJehova ngoba naki izinto ungayiqondi, ngoba naki izinto zingahambi kahle, kodwa ungaqalanga wayazi, wayihlela kahle, wayilungisa kahle indawo yakho noJehova. noJehova ukuthi ube kuphi, awukwazi ukwenza isithembiso vele kanti nawe awuzithemba. Umuntu ozazi indawo yakhe ngoba unesibindi, uzazazi nento ayifunayo, uyazi futhi uyakholwa ukuthi into ayifunayo nakanjani iJehova uzoyithola. Akathi umntwana umbiza ngegama uthi owesilisa. Kungani uHana ezemmention umntwana athi owesilisa? Yingoba uHana uyamthemba uJehova ukuthi ngeke mina Hana ngithi sengithembeke kangaka kumama kuJehova, ngithi noma ngingabathola abantwana kodwa ngiqhubeke ngihloniphe umyeni wami, ngiqhubeke ngisubmithe ngaphansi komyeni wami. Ngiyamthanda laphaya ekuGenesis uSara, uma ngabe eBhayibhelini lesingisi kuthiwa uHana wayebiza uAbraham umyeni wakhe wayethi my master, okumkhombisa ukuthi uyamhlonipha umaster wakhe, uyamhlonipha, uyasubmitha ngaphansi komyeni wakhe. Thina-ke bazalwane la ensindisweni u-50-50 asisebenzi ngawo. Indaba yama-politician leyo, indaba yemedia nje yepolitiki esingahlangene nayo. Thina la ensindisweni indoda yinhloko, mina ngumsizi onjengendoda engenzelwe yona indoda ukuthi ngibe umsizi. Asilingani nje, asikwazi ukuthi singaze sibe ne-debate ngaloko. Izwi lithi nje bafazi thobelana bayeni benu.